man phuma wena man phuma lana man awukhaleza man phuma wena umoza lana man phuma man senzeni ukuthi khona ukulalela Ndenzeni mina futhi senzeni ndenzeni mina futhi Olwet kunani ngokucelela ngochapel endoda awuyekele indaba ubheke ngaphakathi ngatholani ngasenzela imali man Kana ningalimazi please sithanda sami muhle kanje ngalimanazana nawe sithanda sami ngiyokuthanda kanje zibuke ukuthi muhle kanjani sithanda sami ukhala usukhalela kahle kahle kwenzakalana apha yona kwenzakalana apha kwenzakalana hayi baba Yamathubaba wena sabuya kohlangana bafana bami Nkosazana Inkosi futhi ngokunginceda ngiyabonga kakhulu abakulimazanga Ngiyabonga kakhulu ubungincedile andazi abekho into bayinto uba ubungekho nje andazi Nkosazana emanza ndonga umsebenzi wethu singamadoda ukunceda abantu besifazana kumele uphephe dileqena ngasekhaya andazi ngoba ngingakubonga ngantoni hello oh okay hi ndizophuthuma ndoni indoni yandifuna ngicela ungene andazi angabulela ngantoni bhuti inkosi ngasingabusi okay notombo notombo sizobonana notombo Hey, you forgot your bag. Hey! Oh my love, Sam. Please, Sumo, umntwana uzobuya anytime esikhathi ngiyathembisa. Indodakazi yami yodwa ngalesikhathi ayikafika endlini hayi mfowethu uzokuthi uyehlisa umoya hayi Sumo esikhathi. I think that's a car. Ubivalele ntoni? Ngicela ungashawuti baba, khuluma naye kahle. Nabafana bathathe befuna ukungidlengula. Abakulimazanga mntanami? Uwe nozi man. Ngenzeni baba? Abangilimazanga tata. Uwe nozi wenza ukuthi nomntanami lo ahambe emgqaqweni ehlenyuka man. Wes, umkhwenyana bekabhindile la ekhaya. Ube right umkhwenyana. Uma mithimele yamfule udrive. Uma uduzana nabantu abazibe beshadile. Hayi tata ngifuna ukugada mina. Esinezithi eziningi lana ekhaya sweetheart. Sengithethile ngicibile. Yokufunela udrive umkhwenyana. Hamba mntana mama uyobhafa mawuceda uzodla ukudla kwakho. Nomzi uwe. Ngicela sithanda sami. Ngicela uyehlisa umoya. Akwazi into ukuthi ueletho abe yedwa iyamhlukumeza. Usho njani baba mawusho njani? Ngisho ngoba abeka nosisi noma ubhuti eyezodlala nabo. Ngabe ingekho yonke lento. Kahle ufuna ukuthini baba? Asikamereni phoswa. Swenza omnye umntwana. Really? Usho ukuthi usanawo amandla ukuthi wena ungavele uyenze kanjalo kakubazali. Amawele ngawenza Hayibo. Ngiyakutshela. Hayi sithanda sami methi ngihambe ngiye roomini uzongithola ebedroom yethu. Lo mfazi manje. Mbu. Lo mfazi ngithatha kanjani? Ntyambo yami, themba lami, ngilosi yamaphupho ami. Ukuhamba kwakho emhlabeni kungishiya ndinesilonda esigcwele amahlwili.
ndiyohleze ndikuthanda, ndiyolinda usuku apho nam uThixo azondithatha ngalo ukuze ndikwazi ufike ndihlale nawe ezulwini, siqale ngabutsha. Ayikho intombazane yothatha indawo yakho. I love you. Kanti kutheni uzongena ningathiwa ngibangena? Awuntwana, nginokhila uphendulanga. Ngavele ngathi ngimangivule ngithe ngizokuchecka ntwana. Kanti ulabo lana kuseni kangaka. Usalele. Eish, angikho right man, sorry. Yo. Ya hayi bro. Yo, ntwana. Yo. Eish. Theni. Yo. Yima. Yo, igazi lingaka mfethu. Yo. Theni. Ngena. Uma ningamadoda kanjani? Ningamadoda kanjani anga ohlulwa intombazana nje eyi1 nje qhaqwaba. Eyi1 nje qhaqwaba nibathathu. No my sister, yazini fika isinye isidenqa nje simfana laphaya esulisa inkomo. Sivele samosha yonke into. Kwakumnangiqala nikuthini obabuphanqobo? Nikuthini niphumelele endlini yami? My sister noma ngaba amasenti nyana. Amasenti wantoni? Yaw. Angeke nithole kwamani tu. Angeke nithole nesenti until nigqibe ungalagela ulala nedoda yami. Niphumelele futhi. Asivayeni James. Hey kodwa lo mhlaba ungcolile. Sebengaze bakugwaza ngalendlela. Kanti kutheni ungeke esikolweni? Sengibuya khona bhuti. Kanti ngibani ixesha? Utheni seshayile. Sekubethe nensimbi yeshumi? Yebo bhuti. Sure. Basixoshile esikoleni. Kanti kutheni uzongena ningathiwa ngibangena? Kudala ndokhangela nisuka nasemsebenzini wakho. Hayi babantu limele kanjena. Hey, ume sisi. Okokuqala ndinjeje kungenxa yakho. Futhi ndiluze nomsebenzi wami ngenxa yakho. Hayibo. Ini? Ndiyaxolisa ukulahlekelwa ngumsebenzi ngenxa yami. Kwaye bengizobulela uba unincedile ngalamini. Kwaye washiya ibhegi yakho ene-ID. Ndiyabulela ngokuzisa ibhegi yami. Ngicela uphume. Ndithe phuma. Okanye uva ngebhokhwe emhlophe. Uzomela uthini lamakhambi besintu. Hey, wenze lento nawe ugqibo, wenze lento ugqibo. Hey. Shopozelo. Hamba kanje. Hayizo baba. Ngalo liyadaba lo nje. Uyi. Ngifuna ukuthi lihlaziye kahle ke ngizwe ukuthi mhlambe ngizwisisa kahle. Yeah. Ngabe mhlambe uqonda ungitshela ukuthi lo mntwana mhlambe useyangichithela. Ungichithela nalentwana leya xhaphozi le. Boze yami ngingakusho mfethu. I'm not sure but mina ngibone ini uspende isikhathi la and ungena phethe ibag. Uyabona? Bephethe ibag. Sure. Wahlala isikhathi. Ya uhlala isikhathi impela mfethu. Okusho ukuthi ke ngeliphelele uzama ukungitshela ukuthi lo mntwana lo uyangichithela manje. And mina akangikwazi ukuthi mina ngingadlela eplatini elilodwa nale khonko lehlalele kulela xhaphozi leli. Ya kuzofuna ngihambe ebhoza yami ne. Uyazi ukuthi isikhathi sengishaya kosanyotsho nkolo. Yazini. Ula bhoza yami. Nandi. Ngifuna ukuthi uqhubeke mfethu lokho ngishanga lama updates yabona. Sisonke. Thank you bhoza yami.
Man, yini ngakulo muntu akekho la? Hlezi sindile le mama kodwa ingihlobuye. Avule la. Uthinani wena la? Isithola kahle. Ngavela uthola kahle so. Ecaba. Athi ngimshiyele umlayezo kuqala. Ukuthi asithole kahle. Uzosazi. Uyazi kodwa. Atabule nawo usheshe. Sale kahle. Ayibo. And then dabuye endlini yami sekumahliphi-hliphi. Hi, Dad. Walokubakaza. Njani? Kuhle ukubakaza nakonje. Kanti wenzele ntwana? Kabani bethu ulimi lasetshwaleni. Nami lenje ngathola lencwadi. Izitya zami ziphansi kumahliphi. Yena, uthathelo. Hayibo. Kanti uyamazi nalo? Lenza uthatha ngayo. Isisi kokuyibeka icace okwekhathe ehlungwini. Kahle into oyifuna kimi. Ndilimele ngenxa yakho. Ndaphelelwa ngumsebenzi ngenxa yakho. Kufika abantu endlini yami baphosa impahla zami phansi baphosa izitshe. I don't know ukuthi intoni nantoni abayithathileyo ngenxa yakho. Kahle ufunani kimi? Ngiyaxolisa. Yo. Ngiyaxolisa bengaqondanga yonke into ayenzeke. I really didn't mean it. Ngiyaxolisa shame. I'm sorry about everything. Eyenzakalayo ngenxa yami. Please forgive me. Notsi, wa bona tabe ya hao o hletemise ngwana. Ngwana tse ngwana bona ha mameli. Ha re founela mokgonyana. O ka nne wa etsa hore ba kaofela. Hello mokgonyana, a ekaba o le thuna le wena ka moo? Nomsibua, o re mogonyana. O re hayo ntate. Bona ya ntena ntho ya go ngwana a tswe fela ka ke sephinya ka tu. Okay, a re founela ya seza o ka nne wa etsa hore ba kaofela. Wa itse o lwetho, ke tla mo roba lento, o sa tlwela o thausa nyolosa tsileng. O tswe a ka ru mathe ka ru jile lengole la pere. A araba mohala wa hae ne Wes ha sebedisa koloi ya hae. Wow. Indlela shit. Nabe akufanele ne? Kubuye katata. Waye wayithanda. Upya. Wasweleka. Mamako? Naye wasweleka. Wasweleka ku-car accident. Oh, that's sad. I'm sorry to hear that. I wanna know. Done not 10 years. So, ukhuliswe ngubani? Ukhulela Khuliswe ngumakhulu. so upya. Usemakhaya. Ndamshiya ngizokhangela amadlelo alihlaza.
Can you please tell me about your grandmother? Umakhulu bengumuntu ostraight ukhohlakeleyo at the same time bengumntwana omdala. Ubesivusa every day ekuseni sihambe emlanjeni sokha amanzi ngo-5 iqabaka ilele imhlophe. Asibuye ukuyokha amanzi sizokhaphela inkomo sikhubulongwe sisinde xa sigqiba siyotheza. So yonke lento niyenza ngosuku oluyi-1 every day? Yes. Bekukhona indlu ekhaya okuthiwa kusenyangweni apho besilala khona sonke. Binkulu. Bethanda usenzela intsomi yonke imihla before silale. Dini? Yintoni intsomi? Ungandixeleli uba awuyazi ngowuyazi intsomi. Awuyazi nyani? Yho. Futhi ngihluthi mna. Okay. Mandibeke ezinto ndibe ngwenzela. Intombi engaka ayazi nentsomi. Hayibo, angikhulanga ngale ndlela okhule ngayo kaloku wena. Ndibokaza. Hayi ke. Wena uthi awuzange weva ntsomi. Inje ke lento ne? Wena wenza intsomi uthi hlala ngantsomi. Then owenzelwa intsomi athi canceje indaba zolwimi. Okay. So mna ndizothi hlala ngantsomi. Wena uthi canceje indaba zolwimi. Hlala ngantsomi. Canceje indaba zolwimi. Okay. Kwakukhona umvolovu fudosa udyakalashe. Canceje indaba zolwimi. No. Uthi canceje indaba zolwimi ekuqaleni. Awusho kaloku nawe. Okay. Babiza meeting ezilwanyana zonke. Ba addressa ukuthi amanzi anqongophele kuzomela bembe umgodi omkhulu apho kuzonetha imvula bemaninzi akwazi ukuhlala ixesha elide. Uthi udyakalashe akazukwenza loo nto. Mabayenze bodwa. Okay. Balibeka usuku bawemba. Like emva kwentsuku kwanetha lagcwala idami. Udyakalashe wazobonwa esela pha emlanjeni ubona ngumvolovu. Wazotsho umvolovu wabamba emadoda. Udyakalashe kuzofuneka simgade ngoba uyahamba ayosela pha emfuleni. Wahamba umvolovu wayogada. Wafika udyakalashe, mvolovu ndoda, kunjani? Hayi avuma umvolovu. Athe ndoda wenzana kuhleli wedwa, avuma umvolovu. Udyakalashe avela afike, amcoba inhloko amdlalisa inwele avela lale, asela amanzi. Kwabe sekuphinda kuthetha kuthiwa ngubani ngoku uzogada. Hayi, phakamisa isandla ufutwasana. Athi mina ngizoyogada. Wahamba ufutwazana wayogada. Weza udyakalashe ezosela ufutwazana ndithi mncinci ufa wangena emanzini wahlala phakathi. Xeqala besela udyakalashe ufutwazana wamthi nqaku. Wabe yena nalonto ngimenzela intsomi. Kwemadoda. Nanibhizi nenza intsomi yena umuntu ulele. Abantwana bamanje abananhloko sebeqabulana nje naphambi kwethu sibadala kangaka.
Umtya nethunga labantwana laba. Hey, bangikhumbuza ngekhathi zami. Sasayini sisi? Kutheni uzofunda ileta yami ngaphandle kwemvume yami? Ngomthanda ne? Nangona samthanda. What happened to her? Ngicela singathethi ngalo. Mama ngene ngasahambi la. Asahamba. Cha. Enqonga phela kwami. Wake wagibela itrain? Gibela. Gibela nto? Bambele lapha esikipheni emqolo. Train, train, push, push. Train, train, push. Okay, when uzothi nenza thi train, train, when uthi push, push. Train, train, push, push. Train, train, push, push. Train, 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 train. Oh. Buka sengasakhombi la. Yazi lentwana lemhla ngiyibona. Actually mase ngiyibona lentwana ngizoyivova straight ngani zami zami. Awuhlangana yami. Salam. Awulima sana nothothi. Boss, chinja la ding man. Chinja la ding. Ela lento. Chinja la ding. Anman mfesh, anman mfesh. Chinja la ding, boss. Chinja la ding. Ngikuse. Yabona nantwana. Yamadoda ayiphisa. Kwindoda wena. Kwindoda wena. Boss. Yazi, Boss, yekela lemsha. shiyele singisikhathi ngani, ngazamenza kanje. Umali ndina mambani manje. Nani niyazi-ke madoda ukuthi mina ngiyashada ngomgqibelo. Kanti futhi kunalesi siphukuphuku lesi esizama ukuphazamisa umshado wami. Lesi engisho kahle nina ngathi ngisacela ukuthi ningikhulisele sona. Nahluleka. Kodwa-ke kulungile ngoba manje sengine task elula kakhulu for nina. Le task-ke le ilula ngoba ngifuna nje nimlethe la. Bese nyambopha uzophele nya umshado. So relax, my boss. Isn't by the end of the day, sunset comes. Zibaphuma igazi flat. Manje igazi lizobe lifunani. Ngisho kahle ngathi angifuni ukuthi nimlimaze lo muntu lo. Ngifuna ukuthi nimlethe la. Nimbophe. Uzophele nya umshado. Usespend isikhathi esikhulu kakhulu lo muntu nolethu. Sure boss. Manje ngisalindeni. Ubani? Yeza. Hey daddy. Hayibo. How Njani? are you doing? Khona mcha. Okay. Rahayela khopela wena. Hey, let's go back liga. Uskabalika. Akere ntse episode emphathine ka la skabatsa. Hayibo. Ayisukuthombele yisi. Ah, nna ke batla lona. O le tshena o ka ile yana ke batla mogoba le tu lena ntshepisitse. Hey, wow, wona ne? Ufuzile dadwe. Ha o tlo thula mo sekilite. Nzala. O sie. Ke ga o tlo ba bodutu mona. Sekilite. Alifuna chata mnumzana. Ah, ska batla go miss opportunity go le jwalo ya philo. O tseba go monno ke mogolo. Love is not about money. Hana re qetelana, a se ntho ne bua eo. Tswa ka tsona, ke eng tswana? O mogata ne? Yeah, shame. It's around sabantu.
unothanda umoya uphansi ndiyonwaba xa ndinayo Shame, Tlekwane. Wena sababuleli wena sabatanyana. akho kubuya mvamzana sele kakutsha nelobola Haeba nngwe jwalo he, tla mo kgohlelle. Haeba nngwe o rata, o tla o lwanela. Yes, mina Sathane. Buyitshela ukuthi uzohamba uzofike phi vele nalezi zinto zakho sala. Wedini hlaba ukhangele ilanga liyokuthonela. Boshiwe. Awuzokwenza lutho sala. Awuziboni nokuzibona. Wena njengamanje ufana nenje noyithambo ngithi. Okunye umele ukwazi sana. Umntwana akakufanele wena. She's not your type, baba. Man. Sukumosha isikhathi sakho ukuncolisana nezandla zakho. Alesidenqa lesi. Abantu bakulindile lapha eXabi. Right, mfana. Azim, ngipore ngibhekene nomuntu lendoda ngithenga ubhiya. Hayi khuleka bafo. Sheshe ubuye abantu bangajump la ngaphandle. Sure. Sure, kodwa manje kumele ngicela ungiphathele amandla. Kodwa yakhawude. Okay, ngizabe ukukhela amanzi mara ungabhazi wenza into obhanqa. Bommele bontate le ka dula fatshe bommele bontate ka jeno re na le re tlo kopantsha na le 10 years anniversary re nyalane or na le 20 years anniversary re nyalane bile le sa le banyane
a re rapeleng re ka ema ka mato rapeleng modimo ntate modimo mosa modimo halalelang hlonolofatsa bana ba hao modimo mosa mo hao ha ba ikana modimo mosa mo hao ba nyalana sabisa mahlonolo mo ho tswang bana ba ntlo mo bana ba tlabang teng modimo mosa mo hao le le tlabang teng today modimo mosa mo hao ba qala ho etsa leloko modimo mosa ba qala ho etsa family sabisa mahlonolo ba matlafatse sabisa mahlonolo ba fe matla ba tise ka senyapa sa tumelo wena modimo sa tsele modimo tsole teng ka mehla amen amen bo me le bontate lenyalo a se papadi lenyalo le tshilo ke gore lenyalo le beteng ke ka baka la modimo ke tla lebala lengolo la rona la Genesi gore lenyalo le tswa kae mme lona le bale ho Genesi wa bobedi verse 18 and then re thowa re tla ho 21 ho 18 le re ya ba Jehova modimo o re ha ho molemo ho ba motho a dule a le nosi. You can't stay alone because you are going to be bored. Tlamehile bana le somebody mo pela hao. Ke tla mo etsetsa molekane ya tshwanang le yena. Jehova a mo bopa ka mobu diphoofolo tsohle tsa naha le tse rurang tsa mahodimo a nto di tlisa ho Adama a tle a bone hore o tla di rea mabitso a jwang le dintho tsohle tse utlwang ka ona. 21 ya ba Jehova modimo o robatsa Adama boroko bo bolelele me Adama a ithoballa. Jehova a busetsa dinama tulong tsa lona. Jehova modimo a bopa mosadi ka lehopo leo a le ntshitseng ho Adama me a mo tlisa ho Adama. Adama a re jwale enwa ke lesapo la masapo aka ke nama yaka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna. Thapelo o si enwa o ntshitswe ntwele mbeleng wa hao lesapo la hae le ntshitswe ho wena la kenywa ho yena ho le nama ile nngwe le ntho ile nngwe le mathi le leleme. You are combined. It's like Kenya Pampiru, Kenya Drew, Imamara, so there's no one who can separate time except God. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. How will you allow him? Abutin Kikupa, Likere Shebani, here Hartlo Kenya di Palamonan, Otokono Bonam to house come Sara, the Shebane Kamashu. Nikikupa Yalan Hashon, Lizin Yadu. Yelling against the Yasabat, the Yellow Lady, Yasabat, they exist. A permissible soul. Peter Hart. Yahasan, the Yellow Tape, the Polwit. A permissible soul. What's in Akukho mthathu zoqhubeka apha ngokuletha zange wathanda utapela. Uchatha nothapelo ngoba unemfihlo eqinileyo katata. Mntana angeke ngoba kumele ukuthi ngene wamaphoyisa le uzomfunela udokotela. Tata uzosaleka tata. Mntana awusoze uqonde. Uzomfunela udokotela uMajava. Udokotela uMajava yena uzosiza. Hold on, baby. Don't give up. Fight for us. I can't lose you, please. I can't lose you. Hey, Kara. Yeah, what's up? Yeah, I'm gonna get back to you now. Just wanna have a look at who's at the door. Just give you a call. Give me 5 minutes. Manje, naboba manje muthu. Nifuna nda. Nifuna noma singena na ungazongena nda. Kuseni. Yini manje kwenzakalani manje?
Did much. You have the right to remain silent. Come on, man. Everything you say will be used against you in court. For what now? Come on, man. You know you are a criminal. Yeah, but now you are criminal. I will next say, much. That I wanna come, man. My lawyer. But be careful, I'ma take your girl. Be careful, I'ma take your girl. Hate me if you want to. Hate me if you want to. But be careful, I'ma take your girl. Be careful, I'ma take your girl. Hate me if you want to. Hate me if you want to. Thank you. Unjani kodwa? I'm feeling better. Oh shame. Umuntu wami uzoba right yena? Uzoba right? Yes. Nencinga ne baxa so right sikisihambe nje sisikhuphe noma sisikhuphe laphi. Wow. Noma siye kwi-picnic noma i-vacation nje anyway yabo. Yazi maqobo kazama. Hayi futhi bhekela mhlawumbe. Le manzandonga azange mina ndaya kwezinto ezibizayo. Uzoqala ke ngihambeke baby. Okay. Kwenziwani ke kwezo ndawo? Abantu baba romantic. Banwabe ba-enjoy nje like imagine sizobe siyi-2 Okay. kulo ndawo. So nifika nithini Nje yonke into yenza ngabantu abathandanayo. ikhona. Yeah. Kwaye umathatha hayi. So recover wena ukhalisise nje ube right. Hayi kungekudala ndizolulama wena qobokazana la. Nceda torho. So baby tell me kahle into oyifundelayo wena. Mina? Yes. Fundela i-civil engineer. Wow. Wena? Ngifunde ndapasa grade 12 ndayeka ndezekole. Why? Bengekho mali yokuthi ndingadlula endekhaya ndiyi-first born so ukuthi kudliwe kumele ndenze icebo. Ima ubufundela into before yonke loo nto? Ngirhalela ukufundela ukuba ngudoctor. Wow. So like if ungake ufumane i-opportunity yokufunda ngoku Hayi. Tumdala kangaka ngiqale esikoleni. Isikolo asikugelwa. Hayi kodwa okay ngoku ndifundayo angithi ngisho ukuthi ekhaya bexhomekeke kum ukuthi badle. Okay ngoku ndisesikolweni ngubani ozobe ebanikeza imali bondla. But andithi ngoku uyaphangela ne so uzosave imali nje enough like him. As umane usave imali uzokwazi ukuya esikoleni and ikhona i-NSFAS mas sangakufundisa and bayakwazi abanye abantwana ukulenda ukusebenza ukufunda bephangela so nawe ungayenza loo nto Ewe ne? Akuphelanga koko ufezekisa amaphupho akho. Okay. Yazi ngapha wena. Yeah. Imagine sekuthiwa ungudokotela or a-famous nje. And ndizokwazi ukutofa ikhehlekazi lami lengayo yazi phaya emakhaya ugogo ufola iline from 5 ekuseni asabuya ngo-3 clinic because clinic i-1 ilali zininzi so ndizomtofela endlini. And ezilalini hayi namakhonashaya wazini ngobomi basezilalini wena? uyabhora ubumeni. Ezilalini yazi kumnandi nganto kunentaka
ezikhala kamnandi and kunamadlelo amahle comedy record mawubhorekile ufunda wethu uyahambe ezihlaleni noma iy'ndala ukuba iy'nkomo ney'bhokhwe zizidlela. So, uthanda i-nature? Yes.